said the white out the loop out the lot bamboo said about boogie the boo. Lase bashisa abafokazana isikhonkwane segama umbese obukhalo sikadla ngozombili lockdown safe keza Hey unjomva lo ngaphambi ngokuthi ubukelele le video awucofose lapho usubscribe ucindezele no like ungawaskip ama adverts nakho mhlathe yazanayo yaphinda yahlangana amadoda ukuhlukanisa inhloko kulesixhande kuyodinga isibindi nonye kuwe ngabe sendona mangantshela ngiyathonya ngiyoqhubeka ngilobe lokudelele ngithwele ngeqombo ngabudop ngamalengiso bamnembe ngesikilinge ehlweni ehamba amalengiso ubhala kwami qeda ithemba kushabalala ifiso ngixikiza amabhesi ngiqale phansi ayisekho into engayisho ucikitha kwebeni kwangipha amazondo Away, Nonof. Sure, Anis. Hawu man. Ugcina umtholile ukhomzini. Lutho mfethu, namanje samfuna cabanga. Hawu. Ngoba kade ngibabona nje ngala ngasemgaqweni benosikhakhane behamba befuna ubhongo benonjova. Hawu. Unjava namade ngimbona la cabanga uthi ucashe yena ubhongo. No, yazini uthi ngivele ngimqalaza sikhakhane straight. Oh. Okay. Nonof, ukhomzini angimfuni ngoba ngimfuna ngoba efuna yini. Ngimfuna ngoba ngifuna ukumdibisela umyalezo. Okay. Yeah. Utshela nalabo adusu batshelile ukuthi mina ngifuna ukhomzini. Hawu. Vele bengingakatsheli umuntu. Oh, ngcono. Man, nokhomzini umbonile. Kodwa umtshela ukuthi ngamfuna. Ish. Manje pho waye utshela yonke into engitshela yona. Noma uzama ungixhomela ukuthi ubone umuntu engifunayo. I mean engimcingayo. Yazi manje ntemethe. I know. hayi sinikwa abanye isibhamu kuloko yazi sinikwa ofish babhukuda ngaso Aya asikho isizulu esisho njalo. hayi no vela kusona izulu leso into nje nami ngiyiqambele yona for ama viewers Hayi. Awukwazi phela ukuthi ungavela usho noma yini for ama views. Oh. Shutha ama views ayafana nesizulu. Ngoba ekuqaleni ngithema ngithi ubhotsho semanzi. Unjova wathi isizulu leso kodwa angikwazi ukuthi ngivele ngisebenzise noma ikuphi. hayi no mina ngamanye amazwi bengichaza ukuthi siphethe budedengu Yazi. Faka inamba yami lapha efonini yakho. Next time ubona ukhomzini ungifonele. Sezwana. Ithi 071 977 7613. Inamba yami ke leyo. Next time umbona mina ngingakamboni ungifonele. Okay, ngizokwenza njalo. Anitha sebaphathe ibhamu. Asithembe ukuthi sisemthethweni ngoba ngimbekile umkhwanazi. Ya, lesi sayidubula nokuyidubula. All right. Yasba.
Uphi? Sikhakhane. Ungene la. Oh, yazi ngineplan. Asimjijile ngamatshe uNjova uzosiphumela yena lapha. Oh yeah. Awe, Jeff. Sacela ngibulala. Ngizoyiphumela. Uba manje lo. Wendoda. Uphi uNjova? uNjova. Hayi. Angimazi uNjova. Mina namanje ngisabuza. U-Anitha ubeqinisile yini manje ufuna ubhongo? Hayibo. UNjova kanti yini kangaka? Noma mhlawumbe befuna ngithi ngifuna uyena. At least. I'm not saying, but at least. uNjova akasale seyeke lo bhongo ngoba vele ubhongo beseqalile ukukhuluma noAnitha. Hayibo. Ekhuluma nami ethini? Ethi uyamthanda. Ayikho ke leyo nto. Yabona ke leyo ile ngeyenzeka. Ngaphandle ke makuthi uAnitha ufuna ukulandela efele emnyama. Hawu. Nosikhakhane usangirabhela. Usho njalo. Uyahlanya. Ayikho into engimrabhela yona mina. 1. Tokuqala uNjova noAnitha bafanelene. 2. uNjova uhlale ekhuluma into ezombhedo nje. Yazi nami ngize ngimshaye. Hayi. Nami ngivumelana naye usikhakhanye lapha. uNjova uzosuka aphuma esandleni bese yadini uAnitha. Bese kuchitheke isheboke emva kwalapho. Ukuthi athi angifanelene noAnitha. Nokhomzini naye uyavumelana naye lapho. Uyavumelana naye. Hayi angazi ke ngalapho. Mina iside engikhulumela kulona la ile lokuthi uNjova angeke athandane noAnitha manje. uAnitha esaphatha isibhamu. Uzolemala. Ngekuphele ngisho usuku. Uma bengajolana manje angamdubula khona manje uNjova. Usikhakhane angimazi-ke yena ukuthi ungena kanjani ngoba lento eyingane. Ingane. Ingane kanjani? Ikhona ingane eshela umfazi womuntu ekhulelwe. Hayibo. Yazi ngizwile kancane ukuthi akathola ipanda ngumuntu okhulelwe. Ngoba usikhakhane wayekhona, mhlawumbe ngasichazela kabanzi ukuthi kahle kwenzakalani. Hayi. Alande soba. Nangu redo gogo bo. Hayi. Akakhulumi nje kanjalo noAnitha. uAnitha akayona ugogo redo. Habe. Ukhuluma nami uNjova, ha? Hayi. No. Ngikhuluma nale ya camera. Yazi ayingqamisi kahle yazi. Hawu, hey. Sengithole inamba yaAnitha la mnganami. Uyimini. Hey, ngathi umuntu uzovuka lapha ya. Hey. Iyabaleka le nje umkhokheli. Ubonile kodwa ubeseqala ukusijwayela kabi lo. Hey. Ngimhubhile yena. Hayi kancane. Manje awuzokunginika mina u50 njengoJovicho. Dakiwe. Ngabe mina oThembi Hope mkhokheli. Oh. Okay.
Manje Nonova mfethu uzoyidla le KFC noma ufuna izibolele ezandleni? I know. Just asking nje. Hayi ukuthi ngiyayifuna. Phela mina ngisiyeni Marvin. Mengase ngifake isandla la ngibuye nalo iqatha ngithi ngeke ulithatha. Uba mina hayi. Phela mina ngisiyeni Marvin. Nani? Hayi. Sengizolithatha nje ngoba angifuni kuze kuthiwa nginempakamo. Unyileke mfana wami. Uthe wena awuyena uMarvin. Okay ke nguyena ke. Aw. Awu mana ke ndoda. Ngoba ubhongo benonjova abafishane. Entweni umude. Yini pho lenza ukuthi bakushiye? Sikhakhane. Akuwena yena umuntu ongimisile engivimbe engibuza ukuthi kwenze njani. Oh. Kodwa phela nawe ubungacokama nje. Ulula umqala ubaqalaze. Amshobo uzobona bashone ngakuphi. Sikhakhane mawukuthi uzama ukwenza ijoke njengamanje. Hayi. Ayihlekisi lo joke. Or mhlawumbe ngithi akusona isikhathi esiright for ama joke. Sicinga uNjova la Sikhakhane. Mhlawumbe ubhongo sembambile nje uNjova waqeda ngaye. Phela lokho ubhongo kuyiphara. Lento okuhluthi ikhoma zabantu abaleke nazo nje into ejwayele. So lento okugijima into yakhe. Hawu we, nangu ubhongo ebuya. Hawu. Uhamba yedwa. Phezulu lutho. Hawu. Hayi yanxaka ke lokho. Ngoba phela ubhongo uyiphara. Yazi bese ngithembile ukuthi uzobuya naye emthwalo uNjova. Gazi umdukelile uthi mhlambe usola ukuthi khona ifokoza angene kulona wacasha. Ngoba nobhongo uyiphara nje. Mana. Usahlelo kubona ihlathana nje engacasha umuntu. Nami leyo nto ke ngixakayo. Ubhongo ngizwile angani ngenkathi ngivikele uAnita uSikhakhane embiza ngayo radio gogo. Bamini. Hayi no bengaze ngimbone uAnita. Ngizwe nje sekuthiwa ufikile uyena ose in charge manje lapho ekhaya. Sikhakhane! Sikhakhane! Lethi wine lakho. Ngabe yebo Sikhakhane? Hayi. Okufuthi umkokelo ubuyidlalela ngaye. Ngoba phela ayikho into ethena ayishilo nje kuwena. Wena uzukela umkokelo ngoba nakho uyitshela ukuthi ngizokunikeza u50 rand. I know. Cha. Ngoba kumqondo usitshelile ukuthi ngizothola u50 rand. Ngcono usale usungiboleka wona u50 rand. Ngizokhokhela ku50 wami usuphumile. Wena uthe usuMarvin. So kumele ngikutholele wakho uJovijo nawe uzokhupha iseries iziyophela. Awe, nangu ubhongo. Uyena ozoba uJovijo. Webhongo! Woza lapha ethu. Sishapho phona ngibuza abhlungu kanje. Hayi no. Ngifuna ngikhuphele lo. Mawumfica umshayi. Ngokunikeza nawo u50 rand. Hey, usungisanganela wena. Mina ngeke ngiyenze lonto. Usifuseke wena. Yes.
bese yale mali le. Kanti futhi ukolinga ucabanga ungilandela. Umesi wami uloliwe la ukhona. I'm sure uzokhupha later ngoba u50 uthathile. U-Anita makwenzeka ngiphinde ngihlangana naye. Ngizomcela ukuthi angibonise i360 yakhe. Yini 360? Yilento yokuthi intombi ithi ngenhloso ukukhombisa ukuthi ipakishe kangakanani. Awu kanti Yazi kodwa. Yazi uNjova wamasimba umuntu. Uma ifuna intombi yini angayokhuluma naye ayishele. Yini alibele ezotshela thina manje la. Buka manje siqeda kubuka i360 yasikhakhanya. Yakiwe-ke loyo. Anginayo i360 mina. Vele unayo. Ha uphikani? Angithi uAnita ubuzile ukuthi yini i360. Wasukuma usikhakhanya wasikhombisa ukuthi i360 iyini. And utheme usukuma wasikhombisa ngeyakhe i360 hayi omunye umuntu. So usho ukuthi unayo. Hawu. Shitha akekho umuntu ongenayo i360. Hayi mina nginayo i360. mina bengingazi ukuthi ukuphatha isibhamu kanti kumnandi kanje. Sikwazi ungasabi lutho. Ngisho neselesele. Uyezwa-ke manje. Kugani kodwa ningangihlalisa eduze kwakhe. Ngifeel safe in love. Inkinga utshela thina, ubhizi utshela thina la ukuthi uyamfuna. Akahamba ayotshela yena. Le effort ayifaka la kuthina uNjova. Yabona ukuyifaka ku-Anita. Ngabe sebeyajolana. Hayi futhi ngabe sebehlukene. Uyazi sometimes umuntu mebuzwa ukuthi ungenaphi kulento. Kahle kahle ngamanye amazwi kusuke kuthiwa akatholi. Uyazi serious kakhulu, especially uma umuntu ongazwani nesicefe njengami. Uyabona nje ukumfana mekwaqala kwathi sawubona mama sengizovele ngisikhiye ngithi nje pha. Hawu. Hayi bonga umthatha mfowethu. Nonova. Ufishi uyawubona umoya? No. Ukuthi into engixakayo la. Thina abantu siphefumula ngomoya. Ufishi uphefumula emanzini. Kodwa thina siwubona umoya. Kodwa amanzi wona siyawabona. Uma ucabanga wona ufishi uyawubona umoya. Awahle ungihlanyela wona Nkanyiso. Man, uba futhi othe khupha umkhokheli nekhadi lami lasebhank. Biza uxukuzana nemali yami la. Uzothini masifika lapha ePakistan elifeli decline. Awu, nangumavini. Hawu, umshiya manje uJovethu. Angazi. Kodwa ngimshiye eSamoya. Nonova mfethu, ngiyaxolisa ukuhayela iKFC yakho. No, ngithe maye kubamba akushayi. Shuthi akakwenzi lutho uma usafresh kanje u50 wami okakapheli. Ha, Nonova mfethu. Ngiyaxolisa. Okay, buka. Aw tsa. Nonova. Awunginingani mina lo 50 rand. Khona ezohutshwa yimina lo. Ngizobhonya ke wena. Okay. Nonova mfethu. Mavini, ngiyakuzwa. Okay. So, meqhamuka uJovethu angithi uzongitshela ngiyeke. Okay, hey. Kangiso. Ngingayidli iKFC namanje. Namanje usayihalela le KFC yami. I know. Bengisho unkangiso. Uthi ukhalela mina? Fuse, usungisangalela.
Kwenza manje kwakumele sikwenze ekuqaleni then le mpisi embethe isikhumba sembuzi esendleleni pho vele emehlweni ngisipithu vele emaweni through unqabi igama ho atholanga emaqaleni ngoba lele ziko uthasazele ngentshe lelo kati sebenzisa ingqondo umusho ngenhla ngubhekise phansi bangangazi pendam labatshela ngihantswe bize ngenje nginikeze